Sanibingelela emakhosini. Igama lami mkhulu Nkhazimulo. Uma umusha i-channel siyacela subscribe khona uzothola ama-video isikhathi siwakhiqiza. Nkhazimathongo, khona into ngiyicacise la. Ma unobukhosi, unabantu abadala, unedlozi, unesithunya, unomnono, nabalozi, nanoma inani. Ngicela u-understand uyizwe kahle le. Kukancane ukuthi impilo yakho ibe lula. Uyangizwa? Kukancane ukuthi ube ne-smooth life. Izoba nama-ups and downs, izoba ney'nkinga. Uyangizwa? Because to whom much is given, much is required. You understand? Wena wisibani, you're a light bearer for abantu bakini and others. You understand? To a point that sometimes you can't even have a proper relationship. Ngoba mahamba nabantu abangasekho usukulungisa not only inkinga but kusuke kukhona abantu basekhaya badepende kuwena ukuthi ubalekelele. We hope kubona. So ngicela niqine Nkhazimathongo, nibe nesibindi, nibekezele. Ngiyazi kunzima, kade ufuna umsebenzi awutholi, ama-relationships awahambi kahle, emsebenzini uyasebenza imali awuyiboni yaphi, emsebenzini umuntu okunakile nje uxabana nawe, no matter how good uzama ukuthi ube kind and humble to abantu. And another thing, uma unganedlozi, ngifuna understand lokhu, liyamthanda umuntu ohambule ozothile idlozi. Ngiyangizwa? Liyamthanda umuntu onenhliziyo exolayo. Izinto zakhe ziyashesha zimlungele. Mase ngifuna ngikhuluma nesithunya. Inhliziyo yomuntu onoxolo, umuntu ophilayo, idlozi liyasondelana kuyena. So angifuni uzibuza why nginenkinga, why me. The minute uzibuza why me, yindaba mina. Shuse ngichaza ukuthi lokho abakuphe kona naloko abakuthembe kona abantu abadala befanele bakuthathe bakunike omunye umuntu ekhaya. Zonke le nhlanhla nalomzima befanele ephathe ubhuti wakho noma usisi wakho. The minute uthi why me, ngiya-understand usukuphuma kusuke sekumela. Ingoba bayakuthanda, basondela kuwena, wisibani kubona kuphela ukuthi abahleli kahle. Badepende kuwena ubacele uxolo, usimakade, kumveli nqangi. Ngoba njengoba sebey'ngale sebavala imilomo ukuba bangakhulumi, ngoba sesaphela isikhathi sokukhuluma, bangakwazi ukuyithandazela. Bayakwazi ukuthandazela wena, kodwa badependa kuwena ukuthi ubathandazele. And another thing, uma ngifika ngizokumisela umsamo, whether udla igobongo or whether siyawuklina umsamo siyawulungisa, ayikho umbuzo ongiphatha kabi njengokuthi mkhulu, sekuphela iy'nsuku ey'ngaka ngingawususa yini umsamo? Hold on, anime nje kancane. Ekhaya wena uhlala nokudla efrijini, ekhaya uhlala nombhede indawo yokulala khona, nama-visits akho nendawo yokuhlala. Why la kuhlala khona amathongo ufuna ukukala isikhathi samakhandlela ngizokhanya isikhathi esingakanani? Ufuna ukukala isikhathi ukuthi nizowabelani ama-fruits isikhathi esingakanani? Why kuyi-chore ukunakekela ithongo lakho? Why ungafuna uba ne-altar la uthandaza khona? Because this is a lifestyle. Ungangifoneli ungibuze ukuthi ngususe nemsamo, kuye ngiyitshele ukuthi busy, ngoba uzofuna abantu basemzimini wakho bahlaliphi. Sonke sama-visits amasivakashiya le ndawo yokuhlala bakini abanayo indawo yokuhlala bomoya, kodwa uyazazi nomkhosi. Asenzeni kahle, ngiyaphinda, ungalinge uphatheke kabi uma ubona into ziba nzima, ingoba bakuthembe ngokukhulu ukuthi awukakuboni. Cha nibekezele. And sometimes idlozi liyamthatha umzali, lithatha abazali, lithatha abangani nayo yonke into, ngoba suke ufuna uninake, ilona esuke ufuna ube umzali wakho. Ngiyangizwa? Ngoba ilona nginakekela kangcono. Makhosi amakhulu.